Ngithanda ukuthi ngibingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje nguphatheleka amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke ethinta uMamZobe noNdlovu laba veza ukuthi kamakhosikazi kaNdlovu azohamba ke kuMamZobe eyomtshela ukuthi ke akahlukane naye ke lapha uNdlovu bazobeke bemsola ngokuthi udliseke uNdlovu yena kuMamZobe. Baphinde baveza ukuthi ke uDifa uzobamba kuNdlovu ekhothamela uMamZobe lapha kwakhe and ke uDifa uzobeke sembuza uMamZobe ngayo ke le ndaba yokukhothama. And uDifa uzothola ukuthi ke uMamZobe uzwana ke noSibusiso and ke bayasebenzisana. Uzobeke etshela uSifociya and uDifa uzobeke sehamba eyosabisa kuSibusiso uzomtshela khona ukuthi ke akahlukane nomfazi wakhe yena kuMamZobe. uSibusiso uzofuna ukuthi ke uDifa efakwe umathithibala kodwa kuMamZobe uzonqaba. Okunye ke futhi bakuvezile ke laba baveza ukuthi ke amakhosikazi kaNdlovu azobeke ekhathazekile ngaye ke lapha uNdlovu kodwa kuNdlovu uzobe engafuni lutho and uzozeke wahlambalaze phambi kwabantu. Ngidlule ngilapha kuMabusi noSiphamandla laba veza ukuthi ke uMabusi uzokwehluleka ukulapha isiguli and uzobeke sebikela umyeni wakhe uSiphamandla. Okunye ke futhi laba kuvezile baveza ukuthi ke uMthembu uzovakashela kuSiphamandla and ke uzomthethisa ngokwehluleka ukwenza ke lento akayicelile yokuthi ke buyise umhlambi wakhe. Babeke sebeveza ukuthi ke uSiphamandla benoMabusi bazobeke sebevakashela ibandla lakhulekani. Aphela lapha ke mbukela amathiza okumkhokha ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.